futhi bazalwane, so namhlanje sivala i-series yethu esiqale 6 weeks ago. Namhlanje sizoyirepa. Kuningi ke sesikubonile nesikufundile ukuthi uNkulunkulu uba. Sabona futhi ukuthi uNkulunkulu usebenza kanjani. Sabona futhi ukuthi uNkulunkulu ebuNkulunkulweni bakhe njengoba silokho simtadisha simfunda akuphelele ekutheni sifunda uNkulunkulu kuphela kodwa mase simfundile siyabona ukuthi nathi simele ukuthi sim-imitate uNkulunkulu. Simele ukuthi uNkulunkulu senze ngendlela yena afuna ngayo, simlingise indlela yena iyona. Umfundisi uKhoza ke ngesikhathi ethi khumu la epulpit wayekhuluma ngezibhlungu zodwa la epulpit izokuxakeka nokuhlupheka. Wathi uyeza umfundisi ongeke azanishumayeze lezo. Namhlanje ngizovala ke ngaleli linjalo. Asihlukumezekile namhlanje azikho inhlupheko eziningi. Sizobuyisela nje ithemba sibe nethemba enkosini. So namhlanje bazalwane ngifuna sibheke uNkulunkulu ezwe uNkulunkulu osikhathalelayo. Last time siyakhumbula ukuthi sahamba kuNkulunkulu ezwe uNkulunkulu uthando noNkulunkulu futhi onothando. Namhlanje ngifuna sibheke ke izwi likaNkulunkulu, uNkulunkulu osikhathalelayo, uNkulunkulu osinakekelayo, uNkulunkulu ofuna njalo nohlezi efuna ukusikhathalela njengobaba. Sibonile ukuthi kaningi makukhulunywa ngeindaba zokuthi uNkulunkulu ubani, especially othandweni lakhe, isebungcoleni bakhe, ukuba uNkulunkulu onobulungiswa noNkulunkulu ojust. Sabona ukuthi izwe ngaso sonke isikhathi lihlezi limgxeka uNkulunkulu kulama areas. Liyamgxeka futhi uNkulunkulu nala sithi thina uNkulunkulu uyasinakekela. uNkulunkulu alukho usuku la engasinakekeli khona. Sibonile ukuthi njengoba sifunda ngoNkulunkulu ukuthi uyasinakekela uNkulunkulu spiritually speaking. Uyenza uNkulunkulu ukuthi sihambe ngendlela uNkulunkulu afuna sihambe ngayo. Uyenza futhi uNkulunkulu ukuthi asibalekise asindise futhi ezintweni engase zisikhube ekukholweni kwethu. uNkulunkulu lo sabona ukuthi nensindiso yethu nendlela esiphila ngayo sabantu abasindisiwe incikile uNkulunkulu. Uyena owenza wonke umsebenzi, uyena osindisayo, uyena owenza sure ukuthi ensindisweni yethu konke kuhamba kahle. Kodwa ngifuna namhlanje simbheke futhi uNkulunkulu uNkulunkulu osinakekelayo sisala emhlabeni. Singakayi ke lezulwini la sibheke khona, which is fine, siyayavela. Kodwa ngifuna simbuke uNkulunkulu esinakekela sila emhlabeni. Simbuke uNkulunkulu esithanda, esinakekela, esinika zonke izinto esidingayo sela emhlabeni. Abantu abaningi bethu baphuma kumabandla charismatic. Noma sesazi ukuthi uNkulunkulu ngokwescripture ngempela uyasinakekela la emhlabeni, sibuye sisaba ukuyishumela lezi ngoba siphuma la kuthiwa khona yonke into eshunyayelwayo it's for our own benefit, yonke into. Ukuthi uNkulunkulu uzosenzelana, uNkulunkulu uzosenzela lokhu, uNkulunkulu uzosenzela lokhu. By this time next year kuzobe kukanje, kuzobe kukanje. Kodwa ngifuna mina sibheke ezwini likaNkulunkulu, amaqiniso ezwi likaNkulunkulu kuyena uNkulunkulu osinakekelayo. Into oqale ngifuna siyiveze ukuthi uNkulunkulu uyasinakekela ukuthi sibe nazo izinto esidingayo mihla namalanga emhlabeni. uNkulunkulu uyaqikelela ukuthi abantwana bakhe abasindisiwe kukhona abanakho abakudingayo kwama basic needs kwala emhlabeni. uNkulunkulu uyasupplya ngalokho. Indlela noma izathu sokuthi uNkulunkulu asisupply ngalokho ingoba phela uthe yena uNkulunkulu njengoba esindisile, he's going to take care of us. And uNkulunkulu uyakwenza lokho. Asibuke lapha kwincwadi yethu yokuqala uMatthew chapter 6. Sizofunda nje amavesi kusuka kuverse 25 kuya ku 33. Fundeka kanje. Ngalokho ngithi kini uJesu lo khulumayo. Ningakhathazeki ngokuphila kwenu ukuthi niyakudlani noma niyakuphuzana. Nangomzimba wenu ukuthi niyakwembathana. Ukuphila akukhulu kunokudla nomzimba
kunesembatho na. Bukani izinyoni zezulu ukuthi azihlwanyeli, azivuni, azibekelele ezinqolobaneni, nokho uyihlo wasezulwini uyazondla. Nina kanizidluli kakhulu na? Ngumuphi kini ongalekelela noma ongalekela ubude bakhe ngalo ubude bakhe ingalo ibinye ngokukhathazeka na? Verse 28, nikhathazekelani ngesembatho na? Qaphelani iminduze yasendle ukuthi imila kanjani. Kayikhandleki, kayiphothi, kepha ngithi kini noSolomoni ebukhazikazini bakhe bonke wayengambathisile okomunye wayo. Uma uNkulunkulu embathisa kanjalo utshani basendle obukhona namuhla ngomuso obuphonswe eziko, akonibathisa kakhulu nina eninokukholo okuncane na? Ngakho-ke ningakhathazeki nithi siyakudlani noma siyakuphuzani noma siyokwembathani. Verse 32, ngokuba konke lokhu abazizwe bayakufunisisa. Ingani uyihlo wasezulwini uyazi ukuthi niyakudinga konke lokhu, kodwa funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, khona konke lokhu kuyakwenezelwa kini. uJesu ma ekhuluma la ukhuluma ngezinto ezama-daily needs ethu asela emhlabeni. Uthi into ayishoyo uthi uNkulunkulu uyazondla ilwane, uyazondla inyoni, uyazondla ilwane izinhlobonhlobo ezahlukahlukene. Nina yini nina nikhathazeke nina bokholo omncane na? uNkulunkulu umsebenzi wakhe ekusinakekeleni kwakhe uku-ensure ukuthi thina ezabazalwane sidlile simbathile. Uthi uNkulunkulu, ngakho-ke ngithi kini ningakhathazeki ngokuphila kwenu. Uma uNkulunkulu ekhuluma ngalokho ngamanye amafuphi noma uJesu oyezama ukutshela abafundi bakhe ukuthi akusiko nokwenu ukukhathazeka ngokuthi nizodlani nizombathani. Umsebenzi kaBaba wenu loyo sezulwini, uBaba wenu osezulwini okwazi ukondla inyoni, ambathisa utshani, anika abantu ingcebo, kube kuhle kube njeya, naye uyanikhathalela. Nina kungamele nikhathazeke ngokuthi nizophila kanjani. Akumele nina nikhathazeke ukuthi konje sodlani, konje sizombathani, konje sizokwenza kanjani u1 no2 no3. uJesu uthi no, umsebenzi kaNkulunkulu loyo. uNkulunkulu uyanithanda, uyanikhathalela, noma nila emhlabeni umsebenzi kaNkulunkulu ukuthi enze sure ukuthi kubanjani abantu badlile, especially abantwana bakhe. Banazi izembatho, bayadla, banayo indawo yokuhlala, abaswele. Noma bengacebile ngendlela abanye abacebe ngayo, kodwa uNkulunkulu uyaqinisekiseka ukuthi lezi zinto ayibalayo la, ukugqoka nokudla kukhona. Kumsebenzi wakhe uNkulunkulu njengobaba osithandayo nosinakekelayo ukuthi asenzele lezi zinto. Yeba sideserve ngoba sibonile ukuthi yonke into uNkulunkulu ayenzayo nensindiso iqhamuka kuyena. Therefore ayikho thina into esi-entitled kuyona kuNkulunkulu nesingayidimanda kuyena, nesingama phambi kwakhe sithi hayi phela Nkosi ngoba sekunje sekumele ukwenze. Nala futhi siyabona kuMatthew chapter 6 ukuthi uNkulunkulu makes that emphasis ukuthi ningakhathazeka kuwona umsebenzi wenu. Nginisindisile mina nila emhlabeni, owami umsebenzi ukuthi nina niphile, nidle, nembathe. Ingakho kuverse 26 enza lento ukuthi bukani izinyoni zezulu, asihlwanyeli, azivuni, azibekele enqolobaneni, nokho uyihlo wasezulwini uyazondla. Inyoni ayivuki isho ukuthi konje namhlanje ngizobamba ngakuphi umnyundo, ngizoya ngakusiphi isihlahla la ngizothola khona okunye ukudla, ngiyofida amatshwele ami lapha ezidlekeni. Uma ivuka inyoni umsebenzi kaNkulunkulu. uJesu zama ukuveza ukuthi uNkulunkulu even nalezi zinto ezincane thina esizibuka engathi izinto nje engathi shu ngenxa yokuyijwayela. Inyoni nje akekho umuntu oyikhathaza ngenyoni. Nawe ke niziyahlala phe kwendlu awunankinga nazo usuyijwayele.
Kodwa uNkulunkulu yena oseyazi ukuthi leli juba lapha elihlala laphana lizodlana. Ngizolenza lindizele ngakuphi, lithola ukudla okungakanani okusufficient for leso sikhathi leso. Kanjalo ingakho ethi uJesu bukani kulezi inyoni, bukani izinto nje lezi ezincane ezikhona ezinatural. Inyoni ayisebenzi, ayikho into eyisaveayo, ayinama insurance, ayinalutho. Ayisave ndawo. Umsebenzi kaNkulunkulu lo, indalo kaNkulunkulu ayidale yena, therefore uyena responsible. Kanjalo nathi usidalile uNkulunkulu, wasindisa uNkulunkulu, therefore uNkulunkulu uzosinakekela. Uyena ozosipha ukudla, uyena ozosipha futhi ini nezembatho. Ngeke sihambe nqunu ngoba uNkulunkulu uye usinakekelayo. Uyena o-ensure ukuthi lezi zinto sinjani bazalwane siyayithola. Ingakho azabuza uJesu uthi ubani umnina ongenza ushintsho oluthile ngokukhathazeka? Akekho. Noma ungakhathazeka kodwa ukukhathazeka kwakho ngeke ukusize ngalutho. Yebo ziyafika lezo zikhathi kodwa eventually ukukhathazeka akukusizi. Ukuthi uzodlani next week, kuzokwenzekalani kusasa, kuzokwenzela masiphuma manje la enkonzweni, umsebenzi kaNkulunkulu loyo. Uyena owaziyo, ngazi ukuthi uJesu yekelana okaNkulunkulu kube ukaNkulunkulu. Enzani nina umsebenzi wenu, shumayelani niphile ubungcwele, nishumayele yonke indawo abantu basindiswe. Okunye nokunye okukaNkulunkulu, ungangeni kuleyo territory kaNkulunkulu. At the same time futhi uJesu ubanika iassurance yokuthi ngeke balambe, ngeke futhi benze njani bazalwane, bahambe benqunu. One of izinto uJesu ayishoyo ekugcineni lapha ku verse 33 uthi kodwa funani iqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Ipriority yethu leyo. Ithina sifuna uNkulunkulu nokulunga kwakhe, singamthokozisa kanjani uNkulunkulu, singayiphila kanjani impilo engcwele, singenza kanjani ukuthi uNkulunkulu simthokozise, simfune yena nokulunga kwakhe nokuthi uba uNkulunkulu. Simazi okwethu lokho. Nina funani ukuqala uNkulunkulu nombuso wakhe nokulunga kwakhe. Mayisethi khona lokhu kuyakwenezelwa kini. Mangilifunda leli verse ale nginika umqondo ukuthi uNkulunkulu uthi imali esazosinika. Uthi uyakwenezela kulokho okukhona. Umsebenzi wakhe uNkulunkulu vele uyasinika mihla namalanga ukudla. Uyasinika izinto zokugqoka, uyasinika zonke izinye zezinto esizidingayo la emhlabeni. Uthi nje uJesu nina funani ukulunga kukaNkulunkulu nombuso wakhe. Lokhu kuyakwenezelwa kunina. Kuyakwenezelwa kukhona vele uNkulunkulu uyasinika, kodwa futhi wenza enye assurance mayisevala uJesu uthi usazoqhubeka uNkulunkulu asupply. Sila nje emhlabeni ukuthi sidle, sigqoke, senze yonke into. Kodwa ma usuyichecka ukuze phela kube khona izingubo, kumele kube khona umsebenzi. Ukuze kube khona ukudla, kumele kube khona umsebenzi, kumele kube khona imali. Kumele kube khona osebenzayo. Noma leli verse likhuluma ngokudla nezembatho, mawusu umuntu olifundisisayo izwi kaNkulunkulu, uJesu uthi uNkulunkulu futhi uye ozonika nama means ukuthi nikwazi ukuthola lokho kudla lokho. Uyena uNkulunkulu ozodala ukuthi sisebenze noma abanye bemndeni yethu basebenze bakwazi ukuletha ukudla. Uyena futhi oyodala ukuthi labo bakwazi ukukhipha imali sikwazi ukugqoka. Uyena futhi uNkulunkulu oyodala ukuthi abanye abazalwane basiphe nje ingubo zabe ezinhle ayengasabalingani laphana, abanye sebegainile. Khona umunye osawuthi slice uyabona la ngubo isangamlingana, uyamnika. Noma ungayithenga ngemali yakho noma ngingawena oyisebenzele, kodwa uNkulunkulu owenza leyo provision leyo. Uyena uNkulunkulu odala ukuthi loya athi ukuthi mbijana yabo emzimbeni ukuze le ngubo phela iye komunye. Singagodli bazalwane mazikho na ekhipheni. Omunye futhi okhoza ukuthi omunye abe kanje ukuze okunye kuye ngale. Iprovision kaNkulunkulu leyo. Mazikhona izinto zilapha zikhipheni phela nizipha abazalwane mawukhona. Mawunayo enye imali mupha umzalwane. Makukhona okunye onakho mupha. Iprovision kaNkulunkulu leyo, uNkulunkulu osebenza ngalezo indlela lezo bazalwane. Sila emhlabeni uNkulunkulu uyasinakekela, uyasithanda, uyohlezi bazalwane nesinike sikudingayo emhlabeni. Noma singangasebenza abanye bethu kodwa silale singadlile. uNkulunkulu owenza leyo provision leyo.
Angithi ukubona njengoba uNkulunkulu enza le analogy nalapha eqiweni. uNkulunkulu owazi ukuthi leli bhube selizodla iphi inyamazane namhlanje. Noma kungabhlungu ukuthina ikhona inyamazane mhlawumbe isanda nje kuthola okuncane lapha fika ibhube silidle yonke lonto. Kubhlungu ukuthina sibona iunfair lonto iprovision kaNkulunkulu kwimvelo yakhe. Kanjalo nakuthina uNkulunkulu menza izinto uyena owenza izinto ngendlela afuna ukwenza ngayo. Kodwa sikubonayo siyohlezi sidlile, siyohlezi sinezembatho thina ukufuna uNkulunkulu futhi kuyokwenezelwa kuthina uNkulunkulu uzoqhubeka supply. Akusikona nje ngokomoya kuphela. uNkulunkulu nala emhlabeni uyafuna sibe njani? Siba abantu abancikayo kuyena ngoba yena uzosinika isikudingayo sasemhlabeni. Amen. Asibuke ipoint lami lesibili. uNkulunkulu ukuthi uyasinakekela kuze kufinyelele nasekuzivikeleni, protection uNkulunkulu asinika yona. Asifunde incwadi kaJobe uchapter 1. Siqale lapha kuverse 6. Ufundeka kanje, kwathi ngelinye ilanga kwafika amadodana kaNkulunkulu phambi kukaJehova. Kwafika noSathane phakathi kwawo. uJehova wayesethi kuSathane, uvelaphi na? uSathane waphendula uJehova wathi, ekuzuleni emhlabeni nasekuhambeni kwawo kuwo. Verse 8 wayesethi uJehova kuSathane, inhliziyo yakhe iqaphele inceke yami uJobe na, ngokuba akakho onjengaye emhlabeni, umuntu ongenasici nolungileyo, omesabayo uNkulunkulu, obalekela ukubi. uSathane waphendula uJehova wathi, uJobe uyamesaba uNkulunkulu ngeze na? Wena umbiyelanga yini yena nendlu yakhe nakho konke okwakhe nxa zonke? Wabusisa umsebenzi wezandla zakhe na? Impahla yakhe yandile emhlabeni. Siyasazi isitori sikaJobe bazalwane ukuthi uJobe wayeyindoda ecebile, futhi uma usulandelisisa kahle isitori sikaJobe wayengasiyena nje umuntu oceba into encane. Umuntu owayecebe nje into serious. Ubona after le conversation phakathi kaNkulunkulu noSathane, kuyena uNkulunkulu omengage uthi umbonile uJobe ukuthi uyinceke yami ethembekile nenhle, yabo, akanacala phambi kaNkulunkulu, akanasici. Umbonile yini ukuthi unjani? Ulungile, akekho njengaye. uSathane uyaphendula uthi uyamsaba yini ngempela uJobe uNkulunkulu ngeze na? Ayisethi angithi wena umbiyele, umvikele phela uJobe, ingakho kanjalo. Uvikele yena nendlu yakhe. Siyabona mayiqhubeka iconversation ukuthi kugcina kune-agreement between uNkulunkulu noSathane, sikulungile, hamba-ke uyokwenza ofuna ukukwenza kodwa ungawuthinti umphefumulo wakhe. Zaqala ke idube kwasha izinto, kwaphela imfuyo, kwanje. Kodwa into engizama ukuyiveza ukuthi uNkulunkulu uyababiyela abantu bakhe, especially kuSathane nakwabanye nje abantu in general. Umsebenzi kaNkulunkulu ekusikhathaleleni kwakhe nasekusinakekelen kwakhe ukuthi aqinisekise ukuthi siprotected. Ngoba siyabona ukuthi uma ufunda isitori sikaJobe, uSathane methola ithuba kumzalwane akacucuzi. And uyabona ezintweni zonke uNkulunkulu uyamvumela kodwa umgwema nje ukuthi angawuthinti umphefumulo wakhe. Kodwa siyabona ukuthi uma uNkulunkulu wayethe nje khala kuyena uJobe, wayezofuna yena nezinto zakhe nazo nomphefumulo uqobo. Ngoba that's the ultimate goal kaSathane, ukuthi adle umphefumulo womuntu, ahambe ayesihogwe nawo ayosha lapha kalasha. uSathane uyisholo wena uthi wena uNkulunkulu awumbiyelanga yini kanti wena uJobe? Wena phela umbiyelile, hayi ngoba mina ngingakwazi ukuya kuyena, hayi ngoba futhi ngingenayo iaccess yokusondela kuyena nokuzama ukuthi ngenze ngifuna ukwenza. Wena uNkulunkulu ombiyele uJobe.
iprinciple esiyitholayo kulesi statement eshiwo uSathane kule conversation anayo noNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uyabavikela abakhe. Into nesiyibonayo nesingayiboni umsebenzi kaNkulunkulu onakekelayo ukuthi laba babizile abasindisiwe bafela uKristu ukuthi abavikele. Usithanda ngaleyo ndlela uNkulunkulu ukuthi uyasivikela. Yakhumbula amalithizi kaNkulunkulu asihlome zonke izikhali kamoya ukuze sizokwazi ukumelana nani namaqhinga kabani kaSathane. Kodwa into ayishoyo before sho njalo uthi lezi izikhali kaNkulunkulu akuzona ezabantu. Akekho umuntu ongenaso isikhali esanele noma ngaba nesikhali esanele sokumelana naye uSathane. Umsebenzi kaNkulunkulu ekunakekeleni kwakhe ukuthi avikele laba ababizile. Makuthiwa sithatha izikhali kamoya, hey kaNkulunkulu usinike zona iqhamuka kuyena, therefore iprotection should iqhamuka kaNkulunkulu. Njoba sihamba nathi mihla namalanga abanye bayashayela abanye bethu, abanye bethi basemateksini, kulula ukufa. Kulula nje ukuthi kungaphazama umuntu nani nigingqike kuvalwe ngehlahla nje kanjalo. Yabona? Kulula ukuma erobotini uthi uyimele eqhamuka umuntu ashaye robot konakala izinto kuphela. Asisho ukuthi abazalwane ngeke bafe. Kodwa lezo zinto ezincane esesijwayele mihla namalanga uNkulunkulu phela usivikela lapho. Uma sideleyile nje endlini sithe siyaqhamuka swanali i-truck selwe phansi lapho itshiza imoto. Mawuthi ucheck isikhathi uyabona mhlambe nami ngabe ngigaxele lapho. uNkulunkulu ovikela lezo zinto lezo. Nasemsebenzini imbali uNkulunkulu ezintweni zala emhlabeni uyazivikela. Bakhona abanye abantu esisebenza nabo akubona bonke abantu abakholwayo. Sathane uyasebenza nangabantu abangakholwa vele abakhe. uNkulunkulu umsebenzi wakhe ukuthi sihlezi sivikelekile ngokukamoya nala emhlabeni. Sivikelekile emakhaya, sivikelekile emsebenzini, sivikelekile nakwezikamoya. uSathane futhi uyakwazi lokho, hayi ukuthi ayakwazi. He is very much aware ukuthi laba abasindisiwe abathenge ngegazi likaNkulunkulu, uNkulunkulu usefaka uphawu ukuthi akiwe lapha ya. Usibiyela uNkulunkulu, umsebenzi kaNkulunkulu ukuthi asivikele mihla namalanga. Nala emhlabeni bazalwane kunjalo, siphila physically, siphila singakayi nje kwezinye zezinto ke kamoya. Kuwumsebenzi kaNkulunkulu ukuthi asigcine siphilile, asivikele nakwezinye zezinto eziningi ezahlukahlukene. Angifuni ukuya ezintweni eziningi ezijulile ezinye singazazi. Uyakhumbula ukuthi sisakhonza kwezindawo kwakuthiwa kuvuwe ngo12 bhodlo zomkhathi. Ngoba siyalwa manje, sho sesiyayivikela. Mina ngikaze ngivuke bazalwane. Ngangavumi. Yakonyuluka namhlanje ngangavumi. Ngoba ngangibona ukuthi 12 ngeke kulunge. Yini engizoyithandaza ngo12. Kodwa uyabona ukuthi lezo zinto kuba misinformed ungalifundi izwi likaNkulunkulu, ungazi ukuthi uNkulunkulu uba. Nokungazi lo muntu othi uyolwa naye uba. uSathane akasiyena umngani wethu bazalwane, kumele sikwazi lokho. Kulaba abenza amaclass mhlawumbe umfundisi usazofika ku-study. uSathane akasiyena umngani wakho, akazile ukuzodlala nawe. And ngisho kuthiwa you want to put up a fight naye ngeke ulunge. Masibuka nje amandla uNkulunkulu uthe ungawuthinta umphefumulo kaJobe. Kodwa buka izinto ezenzeka kuJobe zinganani, izinto asayisebenzele. Kufa ingane, kufa imfuyo, kufa yonke into, wayena uba namathumba emzimbeni. Wena ufuna ukuvuka ngo12 uyola nalowo muntu loyo ungazani noNkulunkulu. Ufuna unayiphi iability. Ingakho ngithi uNkulunkulu osinakekelayo nosithanda ngokwanele uyasivikela bazalwane. Nasemaqhingeni kaSathane ahlukahlukene esingawazi singawaboni, uNkulunkulu unjani uyazivikela. Uyakhumbula uJesu mekhuluma noPetru. Athi uPetru uhambile uSathane wayokucela. Efuna ukukuhlwitha njengokolweni. Kodwa ngakuthandazela ukuthi angingabi njalo. Uyabona ukuthi uJesu into ayishoyo isimple ngoSathane. uSathane uzokuthi nje kancane, akadingi nje ukuthi azasebenze kakhulu. Winto engekho nje phambi kwakhe, winto encane angayisusa noma inini uma enikwa ithuba. Methe nje uNkulunkulu hayaziye ekudlamini uyamawala.
full force. Kodwa ngenxa yokuthi uNkulunkulu uyasithanda noma uNkulunkulu evumele ezinye izinto ezibhlungu, unayo uNkulunkulu iboundary ukuthi ungayi la sathona, ungadluli la. Naye usathane noma usathane, kodwa uyabona ukuthi ama-order aphelela aqhamuka kaNkulunkulu. Basindisiwe laba, ungabathinta ufike la, ungadluli. Wamukela lelo thuba lelo. Cabanga kangakanani kwabangakholwa abangazani noNkulunkulu. Ungena kubona aphume vela abakhe. Kodwa thina ngoba uNkulunkulu uyasithanda, uNkulunkulu ofuna ukuthi onakekelayo, nathi uNkulunkulu uyazivikela abazalwane, asingayidoubt lo nto. uNkulunkulu nje uyazivikela, kuwumsebenzi wakhe. Ayisibuye iphoni lami lesithathu ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu osinakekelayo, uyasigayida futhi nasendleleni njengoNkulunkulu osinakekelayo. Asifunde lapha uJohn chapter 10 wakho from verse 1 to 4. Ufundeka kanje: ngiqinisile ngithi kini, ongangeni ngesango esibayeni sezimvu kodwa ekhwela ngenye indawo, lo uyisela nomphangi. Kepha ongena ngesango ungumalusi wezimvu, umlindisango uyamvulela lowo, nezimvu ziyalizwa izwi lakhe. Ubiza izimvu zakhe ngamagama, azihole phandle. Nxa esezikhiphile zakhe zonke, uhamba phambi kwazo, izimvu zimlandele ngokuba zilazi izwi lakhe. Yakhumbula ukuthi sake sayithinta indaba kaJohn chapter 10 ukuthi siyabona ukuthi izimvu ngeke zimlandele umfokazi, umuntu ezingamazi ngeke zimlandele, nomlindisango uvulela umnikazi wezimvu. Kodwa into esiyibonayo futhi ngoJesu la, uthi mayiseyikhiphile uyena futhi ohamba phambili, uyena oyigayidayo ukuthi ziyanga kuphi izimvu zakhe. Ngokomoya kanjalo uJesu uyakwenza lokho. Uyena osisindisayo, uyena osigayidayo futhi mihla namalanga maqondana nensindiso yethu. Kodwa nala emhlabeni futhi uyakwenza kanjalo. Uyakhumbula ukuthi izwi likaNkulunkulu libine likhuluma ngokuthi asinganciki kokwethu ukuqonda, kepha asincike kubani? kuNkulunkulu. Okusho ukuthi masinganciki kokwethu ukuqonda, i-guidance noma ukuholwa sidiphendele kubani? kuNkulunkulu. Ingakho noma siplana lithi izwi kaNkulunkulu maningi amacebo akhona kuthina, kodwa intando kaNkulunkulu ephumelelayo. Ngithi njalo, the reason why kuyintando kaNkulunkulu ephumelelayo futhi ngeke sibe nayo inkinga nalokho, ingoba siholwa ubani? Siholwa uNkulunkulu. Uyasazi uNkulunkulu, uNkulunkulu onakekelayo, uyazazi izimvu zakhe, nezimvu zakhe izomlandela. Noma sila emhlabeni senza inqumo nje bazalwane on daily basis, ezincane nezinkulu sidiphendele kuNkulunkulu. Ingakho izinto siyithandazela phela. Ingakho noma sinawo ama qualifications, kodwa ayikho i-guarantee ukuthi siyoyithola imisebenzi. Ingakho noma sifuna ukuya enkampanini ezithile, uNkulunkulu mhlawumbe abone ngenye indlela, uyasigayida, sazi siyotholani phambili. Uma kwenziwa inqumo nje ngaphakathi nasekhaya nasemabandleni, sincike uNkulunkulu, uye phela osiholayo. NjengoNkulunkulu onakekelayo, uye futhi onjani? Osiholayo. Sincikile futhi ekholweni uNkulunkulu asigayide endleleni. Uyakhumbula ukuthi noDavid usho njalo, uthi uNkulunkulu uyangihola, uyangisa ngasemanzini kanjani? Okuphumula. Uholwa uNkulunkulu, sigayidwa uNkulunkulu. Eyinqumeni esizenzayo emhlabeni, izinto ezincane nezinkulu, kumele silawulwe izwi likaNkulunkulu. Njengoba uNkulunkulu esinakekela, esithanda kangaka, kuwumsebenzi wakhe futhi bazalwane ukuthi ngaso sonke isikhathi asigayide. uNkulunkulu usinakekela nosithanda futhi ngaleyo ndlela ukuthi akafuni size senze nezinqumo ezibhedayo. Uyafuna ukuthi uNkulunkulu simlalele, asigade ezintweni, izinto ezispiritually noma sila emhlabeni physical. Ama decisions esiwenzayo, izinto esizenzayo, asiholwe uNkulunkulu, asingaholwa ingqondo yethu.
ngoba siyazi ingqondo nenhliziyo yethu bazalwane kuhlezi ukusiholela kuphi le ekufeni. Kodwa ma size kuNkulunkulu onakekelayo, uyena onjani, uyena osiholayo. Ngakho ke uNkulunkulu ekusithandeni kwakhe uNkulunkulu onakekelayo, uNkulunkulu futhi osiguidayo bazalwane. Singayidoubt lo nto le ukuthi uNkulunkulu uyasigayida ezintweni. Asibuke ipoint lami lesi-4 ukuthi uNkulunkulu ekunakekeleni kwakhe uNkulunkulu futhi osikhamfathayo. Usinakekela ngokwanele nangokungale ukuthi ugcine siduduza uNkulunkulu ezintweni zonke. uNkulunkulu onakekelayo, uNkulunkulu futhi onjani, oduduzayo. Asibuke incwadi u2 Corinthians chapter 1. Korinte besibili chapter 1 from verse 3 kuya ku4. Ufundeka kanje. Paul uthi makabongwe uNkulunkulu noyise wenkosi yethu Jesu Kristu. Uyise wobubele, uNkulunkulu wenduduzo yonke. Osiduduza osizini lwethu lonke ukuze nathi sibe namandla okududuza abasosizini. Nangoba noma ngathi walunjani ngenduduzo esiduduzwa ngayo nathi nguNkulunkulu. uPaul uma ekhuluma ngoNkulunkulu wenduduzo uthi uNkulunkulu wenduduzo yonke. Asikho isikhathi la uNkulunkulu engafuni ukusiduduza khona. Asikho isikhathi futhi la uNkulunkulu athi lento incane ngeke azasiduduze kuyona. Uthi uNkulunkulu wani wazalwane wenduduzo yonke. Osiduduza kuphi? Osizini lwethu. Kuningi sabazalwane esidlula kukona. Abanye basosizini ngokwemndeni yabo nje. Abanye basosizini mhlawumbe ngokwemsebenzi nezinye zezinto. Uma bebuka izwi likaNkulunkulu noma besosizini labo babone ngathi uNkulunkulu akanandaba. uNkulunkulu ungifakela ngamabomu akasafuni futhi ukuthi ngiphume, shuthi nje ayikho indaba yami. Cha, anginjalo. uNkulunkulu ukuthanda ngokwanele ukuthi usiduduza osizini lonke. Masishonelwe uNkulunkulu uhleze lapha efuna ukusiduduza. Mangingahambi nje kahle in general empilweni uhleze khona uNkulunkulu efuna ukusiduduza. Noma ngathi wasesonile sesiphendukile sesishawo guilt uhleze khona uNkulunkulu ezosiduduza nalapha. uNkulunkulu wenduduzo yonke. Noma ngathi wasigulelwa izihlobo zethu, sigulelwa izingane, sigulelwa amakhosikazi noma amadoda ethu, uNkulunkulu uhleze khona njengoNkulunkulu onakekelayo ukuthi azoduduza abazalwane. Angimele siyidoubt lo nto, uNkulunkulu ofuna ukuba involved vele empilweni zethu. Ufuna uNkulunkulu enze sure ukuthi usinakekela naso sizini lethu. Noma ngathi walunjani, usho njalo uPaul. Usiduduza osizini lwethu lonke. Akukho la uNkulunkulu epressa khona upause athi ngeke ngimduduze uDlamini noma uMkhize. I think uzokwazi ukuhandlisha lokho. Mayibona uNkulunkulu ukuthi ikhona induduzo noma likhona isikhathi senduduzo usuke khona. Usuke elindele nje ukuthi asiduduze. Kodwa enye into uPaul ayishoyo uthi ukududuza kukaNkulunkulu kuncikile ekutheni nathi siduduza abazalwane njengoba nathi saduduzwa sosizini. Okusho ukuthi uNkulunkulu induduzo yakhe ngeke azehlene uqobo lakho uzoyiveza ngathi nathi kade siduduzwa. Umuntu oseka washonelwa waduduzwa abazalwane waduduzeka makushona omunye noma kushona ilunga loyedwa wethu la ebandleni. Kusakumsebenzi wakhe phela lowo muntu loyo. Uno first hand experience ukuthi asiduduze ngenduduzo naye ayithole uNkulunkulu. Ngoba induduzo futhi yonke ephelele awekho ama shortcuts. uNkulunkulu uyasithanda ngokwanele, uyasinakekela ngokwanele ukuthi noma bazalwane sisosizini olinjani kwamanje noma esedlulile kulona nesazongena kulona. uNkulunkulu usinakekela ngokwanele ukuthi naso sizini lwethu ufuna ukusiduduza. Singayidoubt lo nto.
kuningi vele okwenzakalayo sometimes ma usosizini. Gcina uyibuza ukuthi ukhona noNkulunkulu uyasithanda noma akasithandi. Yini labazalwane bengafonanga namhlanje? Yini bazile yini lo yedwa ongasala usalele lo munye wangeze. Usosizini ucabanga izinto eziningi kodwa uNkulunkulu osizini lwethu uNkulunkulu wenduduzo yonke. Noma kungahambi kahle noma lezi zinto esizithandazela engakafiki sizwa kubhlungu uNkulunkulu engasithandi abanye abapha abanye akabaphi kodwa kushintsha ilutho ukuthi ulapho osizini lwethu esibhekene nalo ufuna futhi unjani ukusiduduza abazalwane. Uyakhumbula amahubo uchapter 34 wakhona uverse 18 kuya 19 lethu uJehova useduze nabo bonke abanhliziyo yabo injani iphukile. Uyabasindisa abanamoya odabukileyo mayesethi ziningi inhlupheko zolungileyo kepha uJehova uyakumkhulula kuzona zonke. uNkulunkulu uyasicomfort uyasikhipha futhi nakulona lolo sizi nakulezo inkinga eziningi esibhekene nazo. Noma ngathi wayinjani noma ngathi wayifika nini uNkulunkulu uyohleze khona ezosiduduza. Ma uNkulunkulu esefikile nathi asiduduzeke bazalwane singaba abantu abayibopha inhliziyo. Yini uNkulunkulu angiduduze ngalendlela le? Yini uNkulunkulu angangiduduza ngalendlela? uNkulunkulu uyohleze khona uzokududuza. Noma ungabona ngathi awududuzeke kwamanje later on mase kwenzeka komunye sekudlulile kuwena uyobona no uNkulunkulu waye right. Le nduduzo engayithola sekumele ngiapply manje kule ndawo le. Ngoba lo muntu kumele naye enze njani aduduzeke. Ayibonge Nkosi. uNkulunkulu usithanda ngokwanele ukuthi naso sizini lwethu lonke noma ngathi walinjani uhleze khona elindele ukuthi azosiduduza. Asifake iphoni lami lokugcina ke ukuthi uNkulunkulu uyasinakekela bazalwane noma ngathiwa abanye bethu badlula nje kulento ekuthiwa ianxiety noma abanye ba depressed noma abanye ba exhausted bakhathele. Ababona abazalwane mase bekhathele sebelahla ithemba sebengaboni lutho sebebone ngathi uNkulunkulu balahlile nalapho uNkulunkulu uyabathanda uyabanakekela futhi abazalwane. Asikho isikhathi la uNkulunkulu ethi lo akazibona ukuthi wenza njani kuwumsebenzi wakhe njengoNkulunkulu onakekelayo. Ake sibuke uNumbers chapter 11 Old Testament Numeri chapter 11 sifunde from verse 10 kuya 17. Ufundeka nje from verse 10. uMose wezwa abantu bekhala emndenini yabo kwaba yilowo nalowo muntu ngasemnyango wetende lakhe. Intukuthelo kaJehova yavutha kakhulu. Kwakukubi emehlweni kaMose. uMose wathi kuJehova, uyiphathelani kabi inceki yakho na? Angifumananga ngani umusa emehlweni akho ukuba ubeke umthwalo wabo bonke labantu phezu kwami na? Ngakhulelwa bonke labantu yini ngabazala ukuze uthi kimi bagone ngasesifubeni sakho njengomondli egona umntwana oncilayo ubayise ezweni owalifungela oyise na? Ngingathathaphi inyama ukubanika bonke labantu na? Ngokuba bakhala kimi bathi siphi inyama ukuba sidle. Anginakuthwala bonke labantu ngedwa ngokuba kuyangisinda. Uma ungiphatha kanje ake ungibulale nokungibulala uma ngifumene umusa emehlweni akho mangingaliboni usizi lwami. Uma uMose ulandela lelu daba uMose abantwana bakaIsrael sebekhonondile uNkulunkulu wadila nabo. Sebeyakhala manje sebeza kuMose, Mose sifuna inyama silambile sineyinkinga kwenzakalani? uMose uthola iresponse yakhe ukuthi usekhathele uMose. Uexhausted uMose. Ungayifanisa nabefundisi ababa exhausted kwiministry. Uphuma uya kuNkulunkulu
uNkulunkulu labantu nje ababengaka mina ngibenze njani? Imina engabakhulelwa labantu, imina engabancelisa ngabakhulisi, imina futhi sekumele ngibondle, imina kumele ngibanabukelise bonke labantu bebangaka, sekwanele ngcono uvela ungithatha ungibulale. Angeke ngisakwazi ukuqhubeka mina nalento njobi kanje. Ngcono ngibulale ngingaliboni usizi lwami, ngingabhekani nalento engibhekene nayo njengamanje, ngibulale. Lonto ngithe mangithi ngiyafunda ngabona ukuthi iprinciple engiyitholayo ukuthi kunesikhathi abazalwane nabo abafinyelele ezintweni nama babhekana nezimo sebethi ngcono ngivele ngife. Ngcono vele inkosi ngithathe ngithule mhlawumbe kuzoba ngcono. Lezi zinto engibhekene nazo, lezi zinto ezenzakalayo angisakhoni kwamina. Azathandaze nawe umthandazo njengoMose. Nkosi ngicela uvele ungithathe. Bathatha abazalwane ayenzeke kubefundisi lo. This is a perfect example koMose. Kanjalo nabafundisi amaholo amabandla bayaba exhausted. Abezwa labazalwane kade sidila nalesi sono. Nkosi ngcono ngivele silivale leli bandla iphele lento ngiqhubele nempilo yami nami ngikhonze kwezinye indawo. Use exhausted lo mzalwane lo mfundisi. Akasafuni lutho, kuyaxatshana nasendlini, into ethi nje manje bandla akasafuni ukuyizwa. Izinto ezenzakalayo lezi. Kodwa mawufunda wehla nalendaba uyathola uNkulunkulu uthi wa-identify ukuthi uMose usekhathele nje usefuna nokufa ingenxa yomthwala enawo omningi kakhulu omsebenzi. uNkulunkulu wathi kuMose, "Lungile Mose, woza etendeni lami ulethe abantu abawu-70." Lithi izwi kaNkulunkulu kwase kwahlukaniswa umsebenzi ngoba wayebona ukuthi uMose uthwele kakhulu. uNkulunkulu akazange nje amneglect uMose athi kwawena Mose ngizodila nawe ngoba usuya complain. Wabona ukuthi uMose u-exhausted. Wabona uMose uthi usekhathele kade naye ehlushwa yilabantu usethi uNkulunkulu ngizokwenzela ke ifavor noma ngizokusiza ekukhathaleni kwakho ngoba nguNkulunkulu onakekelayo. Letha abantu nayi solution. Letha amadoda awu-70 hlukaniselana umsebenzi. Kwaba njalo yehla leyanto kuMose. Same thing applies nakuthina abazalwane. Iprinciple iyodwa. Abazalwane bayakhathala nabekuhambeni endleleni usiza ababhekana lolo ningi lihlukahlukene. Abanye abazalwane bayacommit suicide. Bazibulale futhi okwangempela, omunye abanje nje esezoyibulala. Omunye athandaze yena uqobo njengoba sibona athi mina Nkosi sengikhathele. Kade nguzama u1, kade nguzama u2. Ngikhulumile nosibanibani ngeze einkonzweni sengikhathele. Athi uNkulunkulu no. Njengoba mina nguNkulunkulu okukhathalelayo, lo anxiety yakho nalo depression yakho, woza ngizokunika usizo. uNkulunkulu uyasinika usizo bazalwane nasezikhathini ezinjalo. Abazalwane bakhona nabanye abazalwane noma bengeke basitshele abayithandazayo lemithandazo leyo ukuthi usekhathele ngcono afe. Kodwa uNkulunkulu onakekelayo athini? Athi no. Nayi isolution. Ikhona isolution uNkulunkulu ahleze nayo ngoba uNkulunkulu onjani osinakekelayo. Nathi bazalwane noma sila mhlawumbe abanye bethu banjalo. Mhlawumbe nabo sebekhathele ba give up, abanye baplan ukuyibulala. Angingabi njalo, ukhona uNkulunkulu osinakekelayo. Ukhona uNkulunkulu ofuna ukuyizwa lonto nolindele ukuthi akucomforte. Akakucomforte phela uzonginika isolution ngoba uNkulunkulu onjani osinakekelayo. Noma ngathi izimo zinzima kangakanani usuthi nje ngcono vele livalwe iBhayibheli, vele ukucebo lethu wami usuvuthiwe, vele ama insurance amase right noma ngihamba laba basele la bazoba right. Iyenzeka abazalwane lonto ngeke ngadlula mina kuyona at some point ukuthi nami ngabona no ku right manje. Vele laba bazoba right, uyabo manje ngiyaplan uma icebo uzomisa kanjani. Funda 2 Corinthians ukuthi hayi lo mina mase ngihambile yena ukhululekile ngathatha omunye naye koba right. Yasiza inkosi athi no Dlamini anginjalo. Ngiserious bazalwane nami ngumfundisi ikhathe njalo ziyafika. Sengithi no, I think it's sufficient manje. Ngeke ngisakwazi ukuqhubeka. Kodwa ngicathi u1 no2 no3 sengiwenzile
mangihamba laba basele bazokwazi ukuphila. Kodwa njalo uNkulunkulu wathi no wangisiza. Nabanye abala kunjalo baze masifike lezo zinto asikhumbule uNkulunkulu ukhona uyasinakekela uzosinika isolution. Ayibonga inkosi. Asibuke elinye iphoni lesibili. Ngifuna ukukhombisa omunye okhona la. Kahle abazalwane. Asiye kumakhosi okuqala 1 Kings chapter 19 verse 1 kuya ku5. Uthi verse 1 uAhab wambikela uJezebel konke okwakwenziwe nguEliya nokuthi ubulele bonke abaprofeti ngenkemba. uJezebel wayesethumela isithunywa kuEliya ethi sengathi onkulunkulu bami bangenza kanjalo kimi futhi banezele uma nje ngalesikhathi kusasa ngingakwenzi wena ube njengomunye wabo. Ekhuluma abanye abaprofeti bakhe labababuleyo. Verse 3 esekuzwile lokhu uEliya wasuka wahamba ukuze asindise impilo yakhe. Waya eBeersheba kwaJuda wayishiya khona inceki yakhe. Yena wahamba uhambo losuku ehlane waze wayohlala phansi kwesihlahla sonwele. Enhlizweni yakhe wafisa ukufa wathi sekwanele manje simakade sale sewuthatha umphefumulo wami ngokuba angilungile kunokhokho bami. Nanginayo futhi uEliya siyamazi uEliya wenza inqwaba yezimanga. Inqwaba yama-miracles awenzile uEliya esithi masiwabuke nathi mhlawumbe siphinde sifise ukuthi engathi inkosi nathi senze lama-miracles. Kodwa simthola inceke yaNkulunkulu idla phansi ithi izobulawa. Yahamba yoshiya inceke yayo uyabona ukuthi sedecide lo muntu engihamba naye ngizombuyisela la ngimthathe khona. Ndoda sala la mina ngiyaqhubeka wahamba uhambo losuku lonke wafika ngaphansi waphumula esihlahleni. Usekhathele uexhausted kade lishumayela ivangeli likaNkulunkulu abantu abafuna ukuphenduka uthi inkosi ngcono inkosi ngivele ngife. Sekwanele. Lezo zinto sibuye sibize ngalento ekuthiwa ministry burnout. Athi inkosi sekwanele ayikho into engingayizamanga ayikho into engingayenzanga ngcono inkosi ungibulale vele mina futhi angihlukile kunokhokho bami. Njoba nabo bahluleka shuni nami sengihlulekile ngcono uvele ungithathe. Uma uqhubeka nayo indaba uzobona ukuthi esekushilo lokho ekulaleni kwakhe uEliya wayinethemba lokuthi njobe selala ngeke asavuka. Yena ke wayesethe xaxa kambijana kunoMose. uMose wayesecela yena wacela waseyalala wayeselindele vele ukuthi inkosi izowuthatha umphefumulo wakhe. Kodwa uNkulunkulu lithizwe kaNkulunkulu waletha ingelosi uNkulunkulu wamvusa wathi akadle. Wadla warefresha waqhubeka nohambo. uNkulunkulu onakekelayo wa-identifya kuEliya ukuthi uEliya noma esehambile kahle kahle use-exhausted lo muntu udinga ukuphumula. Udinga ukuthi adle abuyelwe amandla aqhubeke nendlela. Lezi zinto enje nakuthini iprinciple iyafana. Nathi siyafinyelela ezintweni nasezikhathini nje bazalwane. Uthi sekwanele ngcono kushiwe yonke into phansi. Abanye baze ngempela bawenza amaminzi. Ayeke omunye ummeli adrafte iwill yakhe kahle asho ukuthi ubani uthola ini. Thina sibona nje umzalwane uhealthy kanti asazi exhausted umzalwane eziningi izinto abhekene nazo akakhulumi akasho lutho. Kodwa into emnandi noma engakhuluma engasho lutho uNkulunkulu onakekelayo usuke khona. Uyohleza ilethe isolution. Njoba sibona nakulaba abazalwane laba noma abaprofeti ukuthi nabo at some point bafika nje lento kulento esiyibiza ngebreaking point babona ukuthi sekwanele. Akukho engingakuzamanga, akukho engingakwenzanga kodwa kunye sikubonayo uNkulunkulu labantu akabadismiss kulezi zinto abayishoyo. Akasho ukuthi invalid lento niyacomplaina kodwa uNkulunkulu ubona ukuthi khona inkinga la njengoNkulunkulu onakekelayo 90 kuzomnika yona lo muntu. Bonke futhi bayaqhubeka. Kanjalo nathi bazalwane uNkulunkulu ekusinakekelen kwakhe uzosenzela indlela.
mase sizwa ukuthi lama depression nalama anxiety abakhona ayafika, uNkulunkulu uyohleze khona ngoba uyasinakekela, uzosinika futhi nendlela. uNkulunkulu wethu unjani bazalwane? Uyasinakekela, uyasithanda uNkulunkulu. Ngeke avuma ukuthi kwi-depression yethu ne-anxiety yethu isidla isigwinye engenzanga lutho. Abanye bethu bakhona la bangaxoxa nabanye ngokwenza njalo uNkulunkulu useyiqalile iprocess yokuba uNkulunkulu onakekelayo. Amsindise lo mzalwane. Kodwa izinto ezikhona lezi izenzakala abantu abazalwane baba depressed. Ngezinye izinto eziningi ezahlukahlukene, abanye bayithola imisebenzi, abanye bayakhulelwa kade bekhuleka, uNkulunkulu akabasizi ngobona, babone ngathi uNkulunkulu akabasizi, babone ngcono kuningi ngiyashiya. Alivalwe nje leli bhuku ngihambele. Kodwa uNkulunkulu uNkulunkulu eninakekeleni kwakhe uyafuna bazalwane ukuthi sikwazi lokho, ukuthi uyasinakekela nakulo depression, nakulo anxiety, nalo exhaustion onayo, uNkulunkulu ukhona, uyafuna ukuthi sazi ukuthi unjani, uNkulunkulu onjani bazalwane, onakekelayo. Iyona ke intshumayelo yami yokugcina kule series yokuthi uba uNkulunkulu. Kodwa ngingaba yiphutha mesazi ukuthi uNkulunkulu uyanakekela thina singanakekeli sabazalwane. Ngingaba yiphutha sesishumayelile sazi ukuthi uNkulunkulu uyanakekela, uyasikhipha enkingeni, bese thina lokho singakwenzi kwabanye abadinga ukuthi sibanakekele. Asiba abantu abanjani abanakekelanayo bazalwane, sabazalwane. Ngokwenza njalo sobe sifuza bani? Sobe sifuza phela uNkulunkulu lo sinakekelayo, osikhiphayo kulama depression, osivikelayo, osinika izinto zasemhlabeni sidle sibe right sijabule. Nathi asibe njalo bazalwane. So ake sirecapeke ukuthi njengoba ade siqalile, saqala ngokufundisa ukuthi uNkulunkulu uyi-creator, uyena odala izulu nomhlaba. Ngakho ke uyena futhi one-authority kwinto enjani ayidalile. Sabona ukuthi uNkulunkulu ungcwele, nathi kumele sibe njani? Kumele sibe ngcwele. Sabona ukuthi uNkulunkulu ulungile futhi uyabenza ubulungiswa. Ayikho into escapeayo uNkulunkulu evele yenzeke nje ingabi khona any consequence kwaloko. Sabona ukuthi uNkulunkulu uthando. Uyasithanda uNkulunkulu, sakubona lokho ukuthi uNkulunkulu usithandile ngokuletha uKristu. Sabona futhi ukuthi uNkulunkulu osindisayo. Sakubona futhi ukusindiswa kwakhe kuveze esiphambanweni ukuthi kwangimele kufe thina kodwa kwangena uJesu, ngalokho senza njani? Sasindiswa. Namhlanje sivale ngokuthi uNkulunkulu uNkulunkulu onakekelayo. uNkulunkulu osiduduzayo osizini lwethu lonke noma ngathi walincane kangakanani. uNkulunkulu futhi osiphayo izinto zethu esizidingayo ezama basics la emhlabeni. Amen. Cela sithandaze.